Ake sikhulume iqiniso. Usuku lwamalungelo abantu. Usuku lwenkululeko. Usuku lwentsha. Yini kahle ekhona yokugujwa kubantu bomdabu? Isisho, uma inhlanzi iphuma emanzini ikutshela ukuthi ingwenya iyagula, yikholwe. Uma abantu bomdabu bekutshela ukuthi ikhomishini yamalungelo abantu ayinangqondo, bakholwe. Kungenzeka kanjani ukuthi izondwe ikhomishini yamalungelo abantu ngabantu bomdabu izakhamuzi abacindezelwe baphathwa kabi ngesikhathi sobandlululo? Izondwa kakhulu kunobandlululo uqobo. Kanjani? Lawa amanye amanyala umonakalo owenziwe ama-askari. Akasuswe lama askari badayisile. Sidinga ushintsho lwangempela manje. NgoJanuwari 2026, izakhamuzi zomdabu zaphucwa amalungelo azo obuzwe lapho inkantolo inika abangaphandle amalungelo afanayo nezakhamuzi. Lamanyala abizwa ngomthethosisekelo nekhomishini yamalungelo abantu buyingozi ezweni lethu nasebuzweni balo. Masimise lezi zinhlangano manje, sokubhedile. Zivumele ukungena kwabantu okungafanele ezweni. Basiphuca amalungelo ethu njengezakhamuzi. Akukho okugujwa. Asifinyeleli kulokho izizukulwane ezedlule ezakulwela. Azilime ziyetsheni. Shana Madanga Shana Madanga Shana Madanga Shana Madanga